Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazwela eIthonga ngomhla ka-20 November. Ubanele-ke ube nephupho-ke leli lihlanganisa kumfowabo uSanele la ambeke khona. Bekade-ke ehambile eye koMagwaza ngayizolo eyocela phela ukushisa impepho ukuze axhumane naye uSanele, kodwa-ke kwanhlanga zimuka nomoya ngoba-ke unjinji umnqabele. Namhlanje-ke utheme iphupha leli phupho wajabula, wabona ukuthi hayi sengathi impela-ke usezokwazi ukuthola usizo kanti akabuzanga elangeni. Ucelile-ke kumfowabo wathi, bafo, hawu wele, hawu ngicela ungisize bafo. Hayi wamane wahlala phansi uSanele wabheka phambili wathi, ngiyacela bafo, uyazi phela uZama sefuna siqhubeke nomshado. Bengicela bandla ukuthi ungisize, ngiyalidinga usizo lwakho. Ngiyaxolisa ukuthi ngimane nje ngakuphuma emva kwendlebe ngahamba ngazohlala mina ngalana, ngibe ngikuthembisa ukuthi sizoshintshana, kodwa ngiyacela bandla, ngicela ungizwe bandla bafo, ngizoyilungisa yonke lento, yezwa, ngicela usizo lwakho. Wamane nje uSanele wambuka, waqeda wasukuma wahamba, wamshiya kanjalo guys. Okusho kona guys ukuthi-ke uBanele usefulathelwe ngisho abantu abaphansi. Imagine, akupheli-ke lapho, uthe mevuka lapho, hhayi wabona ukuthi hayi khona engathi izinto azimhambeli neze kahle. Akupheli-ke lapho, ngapho-ke uZama naye uvuka ekuseni wahlaselwa uyise uNtanzi. Wamcela phela isicelo esikhulu esingaka esimangalisayo. Uthe nje, baba, bengicela ungihlanganise wonke umndeni wakoNtanzi, sengikhuluma ngabo anti, habo malume, hayi bo okhazini, wonke umuntu nje othi Ntanzi umlethe la ekhaya. Hayi uNtanzi wahlahla amehlo wathi, ngoba kutheni Zama? Wathi phela angithi uyakhumbula ukuthi uSanele waletha amalobolo ekhaya, manje ufuna ukuqhubeka, ufuna ukuletha umabo. Wathi, umabo? Hayi bo Zama, Zama hlobo uyazi nawe nje ukuthi ngesiZulu umabo uba kubo kamfana, hayi kubo kantombazane. Wathi, baba, angithi uyazi nawe ukuthi koMagwaza thina nabo asizwani kahle. Bengicabanga ukuthi-ke siwenzele le ekhaya. Wathi, awu ngeke Zama, usungihlambalaze kakhulu mntanami, ungalinge uphinde ufuna ukungiphosa ihlazo elingaka, bazothina omakhelwane. Wathi, we baba, bengicela-ke okungcono-ke simane senze noma umembeso noma umhlonyane noma yini baba, as long as mina ngizoshada noSanele. Anginandaba ukuthi-ke yini ekumele yenzeke, mina ngifuna nje ukushada noSanele futhi kusasa lokho kusayo. Hayi bo guys, uNtanzi wanqaba, wala waphetha, wathi asoze, ngeke mntanami, kumele silandele usiko kona amathonga ale khaya akoNtanzi azothini. Kubuza-ke uNtanzi, wathi, we baba, awukungiphendule lo mbuzo. Ngesikhathi wena ubhizi ungihlohla uthi angishade noGadla ngenkani, wake wayibakela indaba yokuthi amathonga azothini? Angithi awubanga nandaba ukuthi omakhelwane bazothini nokuthi abantu bale khaya bazothini, kodwa ufuna ukungihlohla ungishadise nendoda engayifuni ngenkani. Manje-ke yindaba mase sekumele ngishade uSanele, kumele kube khona into ekuphatha amadlozi nokuthi omakhelwane bazothini. Uyangikweleta wena baba, uyangithi sengithini wena, ngakho-ke lo mshado uzowenzeka. Akunangane mina engizoyizalela ngaphandle komshado. Le ngane ngifuna izalelwe emshadweni amagwaza leya ngane leya, uyangizwa baba? Hayi bo. Kwabonakala-ke ukuthi uNtanzi-ke ayi engathi iy'nduku zakhe zimfushane, akakwazanga ukuthi mebeka amazwi afinyelele endlebeni kaZama afike akhe umqondo. uZama-ke uyena ugcine ewinile-ke guys kule nkulumo le. Wavuma uNtanzi ukuthi-ke beze abantu-ke bakoNtanzi behlangane as umndeni kuzowamukelwa umshado. Hayi bo. uNtanzi-ke mina bengiyitshela ukuthi mhlawumbe uyena indoda yakulela khaya guys, bengiyitshela ukuthi uyena othi mekukhulume kuzwakala. Kodwa kuyacaca-ke manje ukuthi ugwajisa abantu basemphakathini kuphela, usatshwa umphakathi, kodwa indodakazi yakhe iyona ekukhalisa isiginci laphaya koNtanzi. Mekukhuluma uZama, hhayi wonke umuntu uma ngeyinzuzwane guys, wonke umuntu uma ngeyinzwane. Hhayi-ke guys, ngapha-ke koMagwaza ubonile uMakhumalo ukuthi le mpi ka-Ayanda angeke akwazi ukuyinqoba eyedwa, wacela uSanele ngisho azi kahle ukuthi-ke hhayi umxoshile lapha koMagwaza ukuthi angenelele. Uthe mefika nje uSanele khona naye wabe ngathi uthola intuba yokungena ngoba bekade enesicelo esikhulu afuna ukusisho kubona, kodwa-ke wasale sefika ngendaba ka-Ayanda. Uthe u-Ayanda nje ehleli phansi etafuleni wonke umndeni uphelele, esho uMakhumalo ukuthi le ngane le isimane yathatha umntombi yabuthi fohlo kumfana wakoDladla. Heyi, uSanele uthe mebuza ukuthi hawu Ayanda yini lento oyenzayo, wathi yeyi ungalinge nje wena ungiqala, ungalinge. Ubani okubuzayo wena kwezakho iy'ndaba, Kona okungiphendule lo mbuzo, mhla uqala umbatha nomuntu wena ubani
owahlala phansi la etafuleni wakunika zonke iy'ndaba zakho waqede lapho wakubuza ukuthi kahle kahle ukwenzelani lokho. Ngoba nakhu sekuyimina sekumele ngibuzwe la ekhaya. Bathi bayakhuza ayanda othi yeyi ngiyekeni. Wabona noSanele ukuthi ayikho into azoyisho la. Angcono khona amxoshe u-Ayanda ukuze naye afake ezakhe iy'ndaba ayizele la koMagwaza. Guys, umane nje wathi Ayanda ngicela ushiye kancane abantu abadala bekhulume. Nangampela wahamba u-Ayanda. Wathi ma phela nami nginesicelo la. Wathi son, wathi bengicela phela ukuthi-ke sibe nomabo le khaya kaZama njengoba sesizoshada. Wathi ungangilingi. Linge nje weSanele, kanti ngiyakubiza ngithi woza la uzongisiza ngengane ehluphayo kanti wena nawe uzongilethela ezakhe iy'nkinga. Ngicela ungiphumele emzini wami. Wathi uthi hawu ngiyacela phela, hawu Ntungwelihle. Wathi ngithe hamba emzini wami Sanele. Waphuma-ke ngampela-ke kodwa lokho encengile ukuthi hawu uyicabangisise le ndaba. Kubonakala nje guys ukuthi le ndaba ayincengayo ayizukwazi ukuthi iphumelele ngoba uMakhumalo kuvele nje uthwele kanzima uNtombo. Iy'ngane zakhe nje zimhlupha zonke. Manje mase sekuphinda futhi kuzo-edwa uZama njengoba enje kulesa sihlobo sakoMagwaza. Kusho ukuthi kahle kahle koMagwaza kohleze kuliwa esekuseni semini nantambama. Akupheli-ke lapho. Ngapha-ke uZama ubhizi uprepare umshado wakusasa. La ngendlela amfuna ngawo uSanele akasalinde ngisho next week ugirl. Usefuna umshado ube kusasa lokho kusayo. Lapho uSanele akazi. Uhambile kotshela uMam Faith ukuthi lalela ma, lungisa. Ziyawushaya kusasa. UMam Faith waqale wathuka waxwaya wabuza kodwa uqinisile mntanami ukuthi noSanele uyayifuna lento. Yazi nginibona niqhelelene kakhulu kulezi iy'nsuku. Wathi ungakhathazeki wena ma, kuphela nje wena kusasa masifindo liboshiwe mina sinoSanele sizoqala impilo yethu kabusha uzobona sizozwana. uZama uthe kusanjalo wabengena uSanele. Wathiwa hawu awuhambe phela uyoqukula amabhodwe kunamabhodwe asindayo omama abahlulekayo kwaqukula hamba osiza mfana. Waxakeka nje uSanele uthi amabhodwe mani manje lawo kodwa ngenxa yokuthi usemzini womuntu angabuza izinto ey'ningi. Uthe esenze ngathi uyaphuma ngasemnyango wamane wancika ngomnyango wangafuna ukuhamba efuna ukulalela ukuthi bazosala bethini uMam Faith benoZama. Waqhamuka-ke uZama wakhuluma zonke iy'ndaba. Washo ukuthi hawu kusasa nje mina nawe naye lo mfana lo nje uSanele hawu zizoshaya ebese emva kwalapho yonke into ihambe kahle. Hawu kade ngangilifisa lolu suku ukuthi ngishade hawu noSanele. uSanele guys kanti ulalele. Encike ngesicapha. Uqede wasuka lapho waphuma ngomnyango ubhuti. Into engingayazi-ke ukuthi kazi usazobuya yini noma useyabaleka straight. Mhlawumbe ubhuti nje uzobaleka ashiye ngisho iy'mpahla zokugqoka esezwe kahle ukuthi nakho ezoshadiswa ngodli ngenkani guys. Engazi nanokwazi. Ukhona yini kona umuntu oshadayo engazi ukuthi like uyashada. Like umuntu okuze kusethwe ngisho i-date kodwa engazi. Hayibo guys uZama. Sengathi useyagagamela-ke manje. Uzomluza lo mfana engakamtholi nanokumthola. Akathi ukwehlisa amatomu ngeke sengathi ugirl usehamba phambili. Usehambela phambili kuyona yonke lento le. Akathi ukwehlisa umoya kancane ngoba yabona manje esikhundleni sokuthi amsondeze uSanele uyamphusha away guys. And naye-ke uMbali uprethendile sengathi nje akanankinga ukuthi-ke uSanele uzoshada noZama kodwa inhliziyo yakhe ibuhlungu ngendlela emangalisayo. Ubeqoba iklabishi ugirl cishe wayisika ngisho nangommese meza ukuthi isithandwa sakhe sisiyashada nesitha sakhe-ke suZama. Guys, asazi ukuthi lo mshado uyoba khona yini-ke sonke sikubheke ngamehlo abovu kusasa. Ingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwi la eIthonga ngomhla ka 20